Jaiva uma ngikholwa kuye ngisongoba nabafileyo Jaiva uma ngikholwa kuye ngisongoba nabafileyo bayovuka nabafileyo bayothathelela izono zabo. Jaiva uma ngikholwa kuye ngiyongoba nabafileyo bayovuka nabanezono bayothathelela izono zabo. Jaiva uma ngikholwa kuye ngiyongoba nabafileyo bayovuka nabafileyo bayothathelela izono zabo. Enginushilo Yesu amile winqaba yami
yami namanje manjayana Jala mboga mesibo ubayeka abantu laba banamona Jala mboga karachi ubayeka abantu laba banamona Jala mboga ngabika ubayeka abantu laba banamona Isinamu kanotali yabuba satiyami namanje manjayana Seven
Mina ngisaloku lamanzi angcolile aphuza zonke ingulube hleze nafiyaqala ubunqamnqami ikati linyama obumnyama kuyakhuza mama maxulu wathi yekeni ikata lidli lephu yimi ikonjane ebomvu endiza phezulu kwezinye obi namaphika amathathu nangu babuzonda umthetho weqala kungesile lakhe nangu nobaba Kenyezi ingqino yomsakazi nangu nobaba umhlongo uqoka edleni bongolo amanga umuntu omdala ngibangela amahloni ungisukela ngenhlamba uthi wangibona ngididakamizo eThekwini ngizothi mase ngimtshele zakhe bese kuthiwa ngihlonile kodwa ke sekuyangicacela ukuthi amazonda babethu subaba sephezulu kwami manje laphuka ikati laphinda laphuka futhi sengihembe Ngiyabingelela emphakathini wase-South Africa igama ngosifiso wakaZondi kwase kuthi ke emsizweni bangibiza ngosonakala njengamanje sihlangene ngokuthi ngizokhuluma eqenjini lama-AK okuyiqembu elivuthi ikhotha kulezi insuku iqembu lama-AK liyiqembu elisebenzisana neqembu losaziwayo kushuthi ke eqenjini lama-AK sisuka kude nomculo akuyona into esifika kuyo njengamanje siqale ukuhlangana kwethu sisasebenza nomgqumeni Khumalo ongasekho emhlabeni kushuthi ke emva kwalapho ke sabe sesiqala ke ekudlulani kwakhe emhlabeni sabe sisungula iqembu losaziwayo elosaziwayo laselizala ama-AK njengamanje asetshenzwa umholi wawo umzovukile Khanyeza uJaiva kushuthi ke iqembu lama-AK le CD likhipha njengamanje CD yesithathu njengoba ku-2015 ema-CD adlulile sibonile kuthena unyaka nonyaka likhombisa ukukhula futhi nakulo nyaka lo siyathemba ekutheni sazoqhubeka ngalelo zinga lokuthi likhule liye phambili lingashoni phansi ngoba abantu bakhombisa ekutheni esikwenzayo bayakujabulela lana ke eqenjini lama-AK sisebenzisana nekhampani uKhozi Media enabaphathi ke abakhombisa ukukhuthalela kakhulu umsebenzi ngoba cishe ekutheni lidume kanjena nje babambe elikhulu iqhaza ekutheni edume ngalendlela ama-AK esithemba ke futhi nanokuthi basazoqhubeka futhi bewuphushe lo msebenzi lidume kakhulu okudlula lokho eliyiko njengamanje into engayibabaza nje kakhulu ikhono nethalente elikhona la lo msebenzi ngoba umzovukile okuyena umuntu odlala isiginci ephinde ebe uleader ukhombisa okukhulu ukukhula ngokomsebenzi kodwa ngokweminyaka usemncane kangangoba nginokuba nethemba noma kuthiwa se-studio siyarekhoda akukho kusuke kungithusile ekutheni khona mhlambe lekusafale ekutheni akhiwe khona kusho nje kahle kahle kusuke sekwenziwa into evuthiwe ezofike emukelwa abantu
elalelekayo ejatshulelwa nombani. Naye futhi ngokunjalo uyayikhombisa ukungethemba okukhulu ekutheni mesisebenza naye usuke ethembile ekutheni lo msebenzi owenziwayo kuzoba umsebenzi ofinyelela kahle endlebeni zabantu bejabule ngoba senzela isizwe asenzeli umuntu oyedwa noma umndeni. Shuthi ke kule CD le inengoma ezu-15 zizonke. Ngicabanga ukuthi kusuka ku-track 1 up to track 15 umuntu nomuntu uzoyithola eyakhe, kwenzeke futhi ingabi yodwa zibe ngaphezulu kuzoya ngawe ekutheni zithinta kanjani. Kodwa nje khona akekho umuntu okuthiwa ngeke ethinteke kule CD ngoba icula ngezinto ezihlukahlukene ezenzeka kuwo lo mhlaba esiphila kuwo. Akukho engathi angeke kuthinte umuntu lana, ngoba noma kuthiwa usothandweni uzothinteka, usosizini uzothinteka, noma kuthiwa kuhlushwa umtsizi uthanda izomtsizwa nazo zizokuthokozisa futhi zikhona. Ngiyabonga ke kakhulu, ngicela ekutheni sisupportane, nisupporte nathi sohleli sinithokozisa njalo. Ngiyabonga. Ngicela ukubingelela ababukeli kanye nabathandi bomculo kaMaskandi noma ngakwena. Obingelelayo uMbuliseni kaDumakude eMsinga endaweni eseMadulaneni eMkhuphula eSinayi. Ngibonga nje ithuba engilinikeze ubhuti uKhanyeza lokuthi nami ngiziveze ikhono enginalo, noma nje ngingathiwa mhlambe alikhulu kangakanani, kodwa ngelokho okuncane akathe uma ngibheka wabona ukuthi ngingakhona ukwenza wathi yasikwenze naye la emculweni kaMaskandi. Siyabonga kakhulu wena kulabo abathe uma ngabe bebona ukuthi ama AK47 asekhona seyatholakala edolo base baphuthuma khona bawathola futhi baseseka ngalendlela abaseseke ngayo. Naloyo obengakawatholi siyacela ukuthi naye ethi uma ngabe lalela bese eyahamba khona esitolo efike wathola ama AK47 ngoba ayalaleleka noma singasho ukuthi nje mhlambe kodwa nje umuntu uyakhona ukulalela ezwe lokho akakuzwayo. Ziningi nje ingoma afani, umuntu nje nomuntu uyolalela uyothatha leyo na akayithanda yasho uchayi lana ngisholo kahle mangabe nisho kahle. Lapho nalapho la kunamaphutha khona siyolungisa ngoba akekho umuntu ongenala iphutha, la sinamaphutha khona isitshele siwalungisa. Ngiyabonga kakhulu mina. Sanibonani obingelelayo umzovukile akakhanyeza isibongo odume ngelika Jaiva Zimnike. Ekhaya ke mina la ngisuka khona kusenquthu eqhodini esigodini sasemsamo. Inkosi engiyakhele bathi inkosi sithole. Bafowethu ngale nje kokunanaza nakho esinilethela khona. Nakho esinilethela khona umsebenzi wama AK usulungile kakhulu abafowethu. Sicela ukuthi ngempela lokho esikwenzile nikuthakasele kakhulu nokungamngenela inkosi yami. Ngiyacela ukuthi kufike kahle endlebeni zakhe. Siyacela nje ukuthi konke enikwenzayo nikwenze support yenu nangothando lwenu. Angikhethe ebala lamuntu ukuthi wena nawe yenze njani, cha. Bafowethu ngiyathemba ukuthi lokho onakho lapho endlini okudlalayo njengamanje kuyakujabulisa. Ngiyacela ukuthi futhi abafowethu bebe namandla kakhulu nongakabi nayo inkosi yami umdonse ngendlebe ayithole uzoyijabulela kakhulu. Uzoyijabulela kakhulu, ziningi kakhulu ingoma ehlabahlosile. Ngiyathemba nawe wena osunayo uyayizwela ukuthi lokho okutholile ikhona okuyikhona okufanele kube seyindlebeni zakho. Ngicela kakhulu kuke bafowethu ukuthi sizocela ukugqugquzela kulokhu okukhona njengamanje okuyikhona nje thina abaculi esishawa yikho esishawa induku yakho. Thina abaculi sisonke angikhulumi ngama AK47 kuphela, wonke nje umculo wonkana. Lokho kwasemgwaqeni ngeke siye ukukhuluma ngakho ngoba baningi abafowethu abanye bayawuthenga umculo wethu ngendlela efanele, akabona ukuthi njengoba ukuleli izinga okulona njengamanje awubeke futhi naye awubeke kilo lizinga osulifanele. Bafowethu ngiyazi asisonke njengoba sibuka nje esibuka kwi-original kuphela.
nawe mfowethu wena osakholelwa kulabo abantu abahamba estradini abathi umsebenzi wethu babona ukuthi bona bewushushumbise ngalendlela abawushushumbisa ngayo. Cha, lungiseka mntaka baba ubuye nawe makunokuthi usahamba kuleyo ndlela ufake nje isupport zidle izingane ekhaya. Sikwazi nathi ukuthi kusasa ungathi mawumbona ukuthi nanga unqino uthi hawu lo mfana lo kunina ayiqala lento kodwa namanje usahamba ngenyawo akho ngisho ibhayisikili lokho ke kusemandla